The following is rated 13 and is not for viewers younger than the age of 13. Additional restrictions apply as indicated. Alright, tshwari ba fethu tshwari. Yini ngathi niyasaba nje? Two more. Yes, ola mthuthu, othalala. Come on. Ubani ophethe letafula? Ha? Nahlahla amehlo ngathi ngigibele isitimela esi-wrong nje. Ubani uNoxman? Mjavela, wabuza isitimela sibhalwa ukuthi uyabona ukuthi yimi uNoxman wala. No, kusukela manje yimi engiphethe la. Manje Mjavela ungazoyenza nje. Ngeke uzusukela usuka khona uzothatha itafula la. Manje uyatshe ukuthi yimi uNoxman la. Sengishilo uzokwenzani? Hayi Mjavela ngigqwali ngawe. Wenzani na Mjavela? Ufuna ukwenzani? Ha? Kahle Manxumalo wasumemeza kangaka kwenze njani? Akusile ngane yakho babuduka umjavela ubheka ukuthi yenzeni ingane yami buka ingane yami njani. Hayi babuduka khuza njalo. Yabona bongayikhuzi le ngane yakho babuduka. Elokhu ihamba isenza ubhongoza la ephakathini sesikhathele yiyo mani babuduka lona wami mani babuduka. Uyochitheka bukayiwe. Angihlalelwa mina. Sabe wena. Kodwa waba njani Mjavela? Tshela mina. Uyikwenzakalani la wena? Ujabulisa nje ukuthi uhambuhlukumezana nengane zabantu. Phezu kwalokho ube inkinga. Yinokho angithi? Angithi? Hey wena, uyakhohlwa ukuthi uma wakho wabulawa isifo senhliziyo ngenxa yakho. Indlela oyiphatha ngayo Mjavela manje usofuna ukubulala mina. Uyabona. Uyabona ukuthi usofuna ukubulala mina. Hey wena, umgwazelana umusa indodana kaManxumalo. Angigwazanga umuntu baba. Banamanga nabantu. Hey, umfuna utshela ukuthi umusa uzigwazile yena. Kulungile. Kunjalo ke. Anginandaba futhi angikhathali ukuthi kwenzakalani baba. Ngoba nje ngazile nje ukuthi ngeke ungilalele mina. Uzohamba uthatha ama-side abanye abantu. Angikhumbuli nje nangelanga elilodwa baba ungimela mina. Njengoba uthatha iside lalo mfananyana wakho. Hey bafo ungangifaki nje mina lapho. Futhi umsukhuluma nobaba kanjani? Angazona ukuthi ukhulumani. Ngoba uyahamba lo. Angazi ukuthi uzosala nobani wena. Uyahamba lo. Habe! Usufisana ukufa Mjavela. Umjavela ufisana ukufa. Hayi madoda. Yehlisa amaphaphu. Angithi uyazi ukuthi unesifo somdlavuza wamaphaphu. Yehlisa umoya. Uzongibulala qede ngiyani. Baba. Ngicela ukukhuluma nawe baba. Yazi mina baba ngempela nje sengikhathele ukuthi zonke izinto nje ngingathi kublenywa mina. Engathi senginesicwaqwa nje la ekhaya la. Ukushona kwamako ukuthi wayimina. Angazi ukuthi kumele ngiyenzeni baba. Okungcono njengoba ngimdala nje ungcono ngibe isibonelo esihle ngiphume ngihambe ngiyoyifunela indawo yokuhlala. Ngibone ukuthi ngizohlala kuphi. Angeke ngiphinde ngimhluphe nje. Ongakwenza nje baba ukuthi wena unginikeze ishare yami ngiphume kanje ngihambe. Angeke ngithinte, angeke nginifonele, angeke nginitshele ukuthi kwenzakalani ngami. Cela nginikeze okungifanele ngihambele. Bafana bami. Nginibize lana ngoba kunodaba engithanda ukuthi ngilixoxe nani mayelana nekusasa lena. Javela mfana wami. Ngikuzwile mfana wami ukhuluma. Ngiyakuzwa. Ngiyavuma futhi. Ngiyaxhasa. Kuleli tafula kunesizamba semali engange 1 million. Kanti futhi khona i-envelope ephethe i-title deed yaleli khaya. Ibiza 700,000. Kuyofanele nikhethe. Oyokhetha imali
hayi ngiyamhalalisela ngithi phambili lo ozokhetha indlu ayingeshwa-ke loyo fanele azi ukuthi angeke akwazi ukuthengisa nelikhaya ngoba umnikazi wale ndlu oqala semngcwabele emagcikeni aleli khaya kungangcono ukuthi le ndlu le ayinikeze izizukulu nezizukulwana ilokho nje sesingakhetha-ke bafana bami Mina baba ngizokhetha imali baba ngoba ngifuna uqala ibhizinisi yabona baba. Business. Ibhizinisi elinjani lelo? Wena ungenaphi ukuthi ngivule ibhizinisi elinjani, Ubani okhetha imali? Uwe noma yimini engikhetha imali? Hey madoda, baba, mina ngizothatha imali baba. Hayi, kulungile baba. Ngizoyithatha indlu. Ngangivela ngizokhetha yona. Ngoba ngifuna ukuqhubekisa ilegacy yaleli khaya. Qhubeka ntwana ngelegacy, qhubeka. Hayi-ke uma kunjalo kuyothanda ukuthi wena Mjavela sivuke kusasa ekuseni sishone lapha epolice station siyosayina i-affidavit eshoyo ukuthi wena ukhethe imali umfweni ukhethe indlu siyazwana hayi So time phambili bafana bami maphansi ulathakulele time. Ungakhathazeki baba. Ngiyathembisa ukuthi indlu izophatha kahle. Time. Nawe ntwana. Bengithi Thema ngithi kuwe ngiyabonga ngokuthi ungibooste ngale nyuko ongayi yona yabona ukuthi ngihambe ngiyoqala impilo entsha ngaphandle yabona sima. So Time ngiyakuthembisa ukuthi ngiyaphoxa. Ntwana Time engakusho ukuthi simi now mo. Oh, lalela simina. Impahla zakho. Baba. Ubani ongakhalela idwedwe la endlini? Ngiphethe yonke imali yomhlaba. Ngizobhayela iJewish. I've been tired many times. But I live my life. I never do. Rise and shine Dubeli Mthende. Hey, uyazi baba namhlanje liphume libalele ngithi lishayo khakha yini impela. Lalela ke Dube. Isikhathi sokuthi uphuza amaphilisi ke kodwa aqala ngisakulungisela ukethunjini. Baba. Isikhathi sokuthi uphuza amaphilisi. Hayi bo Dubeli Mthende kanti ulelo bunjani ke namhlanje? Baba. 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 Mama nawe baba bazali bami cha bengithe ake ngizonibona ngoba ngifuna nihlale nazi ukuthi ngihlezi nginicabanga ngaso sonke isikhathi ngifuna nazi bazali bami ukuthi isifiso sene langishiya naso ngisasigcinile esokuthi indlu ngingayithengisi nanoma sekwenze njani. Sengisele ngedwa ekhaya. Soloku umfowethu uMjavela wahamba baba. Angimazi walibhekisaphi.
Kepha-ke okusemqoka okungiletha lapha ngizocela izibusiso kunina. Ngicela ningibusise ngonkosikazi oqotho. Ngizamile laphaya nalaphaya, kepha kuyala kwezothando. Ngakho ngiyacela bazali bami, ngicela ningibusise ngonkosikazi oqotho ozongenza indoda emadodeni. Ayishintshe le yandlu ayenze ikhaya elifudumele. Ngiyacela bazali bami, ngibusiseni ngonkosikazi oqotho. God was not born to be God. God was not voted to be God. And it is not his good actions towards us that made him God. Ay, bo! Lama kabanye. Ngicela ukuthi okay, sizobona sizobona. Sanibona mama. Uxolo nkosazana. Ngiyaxolisa manje ukuphazamisa endleleni yakho. Ngenziwa ilento engishisayo ngaphakathi. Nkosazana. Awunayo imephu? Imephu? Ufuna ukwenza ngemephu? Cha. Ukuthi ngiyithole ngilahlekile. Kepha ngalahlekelwa enhlizweni yakho. Futhi ngidinga ukutholwa. Ewu, Jesu mthandi. Uyaziwa vesane wayisipawupete sendoni yamanzi ungisumamatheka kanjena. Nkosazana, ngegama ngiwuSem, insizwa yakaDube. Ingabe usisuna ligama? Yebo nalo. Ngimpendulo. Nkulunkulu wami. Buhle bezwe. Ndoni yamanzi. Uyazi wavesana wayimpendulo yempilo yami ekade ngiyilindele. Manje ke nkosazana awungixoxelela banzi ngawe. Akukho okutheni engakutshela khona ngami. Ngaphandle kokuthi ngikhule ngiyintandane. Ngikhuliswa u-anti obekangihlukumeza. Abazali bami bashone ngi-11 years old. Kanti-ke manje volunteer kwi-orphanage yengane. Ngiyathanda ukusebenza nengane. Noma ngenazo kwizona zami, kodwa ngiyathanda ukuthi ngiyifundele iy'nganekwane, sicule. Ngiyathanda nje ukusebenza nengane. Awusho-ke nkosazana, inkukhu yona? Inkukhu? Oh, cha, ngiyaxolisa, ngiyabonga kakhulu, kodwa sengidlile kwanele, ngisuthi angeke sakwazi ukungena okunye ukudla. Cha, angikhulumi ngaleyo nkukhu. Ngisho phela lo ohlekisana naye, ingabe ukhona yini? Oh! Cha, angekho umuntu engihlekisana naye. Nkosazana, kwaze kwaba amagama amnandi ukuthi ngiwezwe la. Nayitiye nkosazana. Ngiyabonga. Ungamangali ngithe nje nokufaka intando kancane. Nomuzi omuhle. Ngiyabonga nkosazana. Empeleni umuzi lona yifa engalishiyela ubaba. Kanti futhi ke linemigoma nemibandela. Imigomo nemibandela. Ya, wona ngawulungisa futhi ngimfake nomakoti. Ngiwu-extend ngenze noma yini. Kodwa engakwazi ukwenza ukuthi ngiwuthengise. Kanti ke nokhokho khulu wangcwatshela kuwo lamagceke. Ubaba kababa wathi umendlule emhlabeni washiya umuzi nobaba. Kanti ubaba njengoba ngasekho wawushiya nami. Nami sengiyondlulisela phela einganeni nazo zenze njalo. Yeah, interesting. Ungixolele, ngiyacabanga ukuthi sekuhlwile kuzomela ukuthi ngihambe ngendlela. Aw,
Cha Ntokazi, bengicabanga ukuthi mhlawumpane ungahlala ungincede sipheke sobabili. Ngiyakuthembisa futhi kuzoba mnandi. Hey, kunendlovu enkulu. Ingenkulu na indlovu. Amadlebe akho noma ngakho. Elinye lingaka. Hey, ingenkulu na indlovu. Mayihamba ithi. Ithi, hey, inkulu indlovu. Nalazi igama lale ndlovu ukuthi bekubani? Ubani? Ekuthapele. Ngiyantshela. Kube khona nekundane elincane. Mahamba kodwa hey, umusila wegundwane. Umude uye phezulu, uye phansi, uye phezulu, uye phansi, uye phezulu. Hey, umsila wegundwane uke mude. Bumba, lihleke igundane. Stop it. Nina no 3, stop it. Ngiyeza khona manje. Ngizoqedela istory mangibuya, ne? Cela ngaba ngisindo. Memo yajola. Ubekwa yitla. Kiss. Ngaba nayo. Bengithi nje mhlambe ungasijabulela isidlo sasemini esimnandi. Ngase ngithanga ukulethele nako ukudla. Kanti ke futhi inkosazana kukhona engifuna ukukucela khona. Ngiyabonga ngokuthi ungiphathele lunch. It's really thoughtful of you. Nkosazana. Ngicela ungiphe umzuzu ngiqede nezingane bese ngizoza kuwena. Nami kukhona engifisa ukubonisa khona. Hayi. Kulungile nkosazana. Okay. Oh, yeah. Yini Nina? Yabona Nina? Nina, kumele ngibehave yini nyakela ukuhleka into engingayazi. Uke wazibona ukuthi sishaya kanjani every time nobaba lowaza la? Thando, awukusiqiniso lelo. One of the never-ending smile. Yes, smiling from ear to ear. Jokes. Hayi, yo. Man, i-boyfriend yakho. Ngiyabonga kakhulu sithando sami ngokuthi ngiphathele lunch. It was really thoughtful of you. Kanti ke beyimnandi. Ngiyajabula ukubona ujabulile sithando sami. Kuyisifiso sami vele ukubona ujabulile ngaso sonke isikhathi. Lalela ke, ubuthe khona into ofuna ukuyikhuluma nami. Yes. Kodwa angicabanga ukuthi ukulungela ukubona lokho. Hawu, indaba. Ngicela uvala amehlo. Hayibo. Uzofuna ukungibulala ngingaboni yini? Hayibo, angeke ngibulale. Ngicela uvala amehlo bese ubheke emuva. Cha, hayi. Kulungile ngizokwenza njalo. Okay, usungabheka ngapha. Bese uvula amehlo. Jambele. Hayibo. Ubaba yini? Uyazi ngazile sithandwa sami. Ngazi uyazi lento ngiyibone nje ngokuthi ngivesane ngiwe nje emsebenzini ngingawuyiswa yilutho. Ngabona ukuthi isayini le. Sithandwa sami. Ngiyabonga. Wenze usuku lwami loba luhle kakhulu. Ngiyabonga. Ubonge mina sithando sami. Na uthe khona ufuna ukungibuza kona. Lalela sithando sami. Uyabona ngemva kwalento yenzeke izolo emsebenzini. Nawe ngendlela bosuqala ukuletha ngayo kulamalanga. Ngivele ngabona nje ukuthi cha, ukhulelwe. Manje ke ngokosiko lwakithi akungivumeli ukuthi ngibe nomntwana nje. Ngisacela ubambela. Madonna. Msuthu. Kubevu. Ngisacela ukuthi uvule inhliziyo yakho. Ungenzi indoda emadodeni. Will you marry me?
Yes. Yes, I will marry you. Asaphethe umuntu. Avuthika. Hey. Lalela sithandwa sami. Uyazi bengicabanga ukuthi njengoba sesiqedile ngomshado wesintu, kungaba njani ukuthi siqonde kwa Home Affairs siyolungisa isitifiketi somshado. Awucabanga? Yasithandwa sami ngicabanga ukuthi indaba singalindi. Silinde umshado omhlophe. I mean, kuzokenza kube extra special. I mean, ama-ring asekhona, incwadi yamalobolo isisayiniwe. Ungakhohlwa phela ukuthi sengigcotshiswe ngenyongo yakwaDube. Lokho kusho ukuthi ngokwaDube ngokuphelele. Ngempela sithandwa sami. Wena ngowami, nami ngingowakho. Cha. Uqinisile sithandwa sami. Kuyofanele ukuthi silinde. Kanti futhi ngiyakuthembisa ukuthi ngiyosebenza ngokukhulu kuyikhandla ukuze ngikuphe umshado omuhle futhi omhlophe. Yakusiza. Ngiyabonga sithandwa sami. Ngiyabona wena kumnika uNkulunkulu. Sithandwa sami. Khona ngifuna ukukukhombisa kona. Yini lokho? Wenzani kodwa lapho? Cha, khululeka sithandwa sami. Khululeka. Lalela ke sithandwa sami. Uyabona le? I-safe box. Ila ngigcina khona wonke amaphepha amabalekile. Uyabona le i-affidavit echaza ukuthi lendlu le ngayishela ubaba. Kanti ke naleyo ncwadi yamalobolo ngizoyifaka la kuyoba yona ke ezoba isitifiketi somshado kuze kufike umshado omhlophe. Ngiyifaka lana ke ngoba ngiyayisabe ukuthi mhlambe kungaqekezwa kanti nobhuti wami omdala ngimthembi. Ngiyacabanga ukuthi angiqekeza mhlambe ebese ithatha le affidavit ebese claim ukuthi indlu eyakhe. Manje ke sithanda sami nawe uyazi ukuthi uyozithola phi mhlazana usifuna. I-trap door. Akekho umuntu ongayicabanga. Lalela ke mamas. Kungaba njani ukuthi ngiyonenzela i-custody nina nobabili? Cha, siyabonga babakhe. Namhlanje ngicabanga ukuthi sihalele ama-hot wings, ne-snakefish, ne-avocado, ne-acha. Cha, kulungile phela sithanda sami. Singayilanda zonke nje lezo zinto. Khona manje? Njengamanje sithando sami. Hayibo kahle babakhe. Kusebusuku kulungile singasithola nakusasa. Besides, ubushilo ukuthi imoto ikunika inkinga. Lalela ke mamakhe, ubabakhe uya-insista. Hayibo Sam. Lalela sithando sami. Wena uzohamba nami futhi ngoba ngeke ngimthathe uno for an answer. Uhamba nami kwaphela tu. Khona manje. Khona manje sithando. Yima. Yabona-ke, ishilo ngathi singahambi plus nemoto yakho nje kunikeza iy'nkinga. Hayi Sam. Hawu. Ngizoyilungisa ngokushesha. Kodwa ngiyacabanga ukuthi umuntu sefuze athenge imoto entsha. Hayi suka. Hawu. Yebo mama, siyazi ukuthi phelsana nawe kanani. Kanti manje useluyedwa. Sazi ukuthi ukushiyile. Ukushiya wedwa wena.
But you need to know that we'll be always there for you. Siyakuthanda, ma'am. Yebo mama, siyakuthanda. Kakhulu, ma'am. Nami ngiyathanda mntwana wami. Ela. Rathanan mo jo. Wena hey. Enta kini ngawo. Siyakweletana ne? Mina Siyakweletana. mina ngikoleta wena nyongoloza. So, Bengithi nje ungayisikhashana nje. Iskashana. Take worry yourself. Then lento le manje iphula. Mina wabafota la ukhulumeni. Tata lento. Nyongoloza please nyongoloza ngiyacela nyongoloza umnyama. Khurumana wabafota. Ngikhulumeni nyongoloza. uNkulunkulu wami lalela nyongoloza. Bengithi nje isimandana imali yakho izabe la esandleni. Isimandana. Yeah, nyongoloza. Isimandana. Yeah, nyongoloza. Isimandana. Take commit yourself no fana umthe say ngujo manje. Angithi? Noma ngenzakala idide ngiyakutshela. Ngiyobulala. Ngiyokubulala. Ngithini? Uzongibulala. Ngithini? Uzongibulala. Ngizobulala. Yeah, sithi. Uzostan. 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 Look. Konje nalento yakho. Ububhanqa bodwa into libeba umxoliselo tata uthi uzangibhatala imali yakho kuphela kwale nyanga. Uzaza unamali. Benza uthini okumele uma ndimxokisela loo nto bezawumphelela ibhithi ubuso noma ndincume izandla. Ngoku uzawuthi into yakho. Andazi uzawumele ukuba ndiyifumane le mali otherwise lo muntu uzawundibulala. Hayi sana, yazi kwakho umuntu into encinci engaka. Ubungumali ngoku unga-1000 ungabambeki. Sithi xa singene endaweni. Thabi. Zijonge ngoba 9 cent umdaka ingathi utyele emgqombeni. Jonga apha sundicaphukisa lefa. Le mali bendiyitya nawe nefemeli yakho nakudade bawaba abakho abaninzi abangapheliyo apha. Asambi. Sorry, Joman. Sorry kancane. Ungathi ngiyakuphaphela mfethu. Anhle akusuka umjavela. Soltotets. Hey, Salman. Son. Mfowethu ngibona yini lona wena? Hayi ngibona ngibatheni. So ubekwa yini? No man, ngabe ngivakashela uma-antiza man. Sho mfowethu man. Javela. Awusho mfethu. Uzifihle kahle. Uyazi mfowethu angithi into zakhona mfowethu. Yabona enye into abona wena mjavela. Angizange ukubona eBeckravini yethama lakho nentwana yakho. Intwana yami ibholile. Ya, nethama lakho mfethu. And intwana yakho ibhola so beloku ibhizi ifunana nawe. Ufuna ukungitshela ukuthi intwana yami nethama lami babholile? Yebo. Awushe Solomon, kusele bandayi dlali. Kuselele chire intwana yakho. Man mjavela please man ntwana man. Mele wenze isikhathi uyabona. Ukhona ukuthi shaye round up anemadladleni. Uyoba gogolile. Hayi ngizothuna kanjalo Solomon. Hola Solomon. Chontwana. Hola mjavija. Hola ntwana. Baby. Sipopile. Idlala. Lalela baby. Idlala elethu. Babholile labantu. Uma wena sala wena. Uma it's your turn to make a wish. I should wish. Ngathanda ukuba ne-birthday party enkulu ngoba ngazi ngaba nayo. Okonje ibirthday yakhe yeza ne? Yes, ngathanda ukuba ne-birthday party enkulu kodwa ngiyazi ukuthi angeke izenze, but that's my wish. Awuthi ngibheke ukuthi ubani lapha emnyango. Ngiyabuya ne. Beka. Sister. Sanibona. Nathi siyaphila sister. Kahle igama lami ngumjavela ama-1000 imali yavuza Dube sister. Ngifirst born kaLucas noDorothy Dube. Uyabona le dladla leli kahle lami sister yabo. Hey, asile. Sanibheke. Sister, hey, ngakho nje igama uthe ubani?
Mpendulo. Oh, Mpendulo. Ngiyabonga Mpendulo ukuthi yazini uphathe into yami grand leseshini uyabona. Nefamily yami uyibambe grand. Kodwa nje inkinga ukuthi umnini idladla usebuyile uyabona. Ongakwenza wena ukuthi Mpendulo yazenzeni uthathe impahla yakho udoti nje wakho nje uphumphele. Umnini idladla khona manje futhi uyayibona ngithi baby awuthathe le impahla zethu uzise lapha upstairs ku main bedroom. Angeke ukubone lokho. I-main bedroom umphetho wami. Ikamera lami nomyeni wami ungasekho. Mina ngilala ku guest room. Wena utshela mina ukuthi ngilale ku guest room endlini yami. Wake up and smell the coffee sisileli. Nhlonipho. Lo muzi umyeni wami ungasekho. Lokho ukusho ukuthi umuzi wami. Hayi. Idlala lapho kusedandi. Hayi la. Ufuna ngokubambe ngamawashini ngikhoyele edandi. Girl. Tell me be chance man uhambe. Nathi siphole lesibetho moya. Akuhambe phuma uphele la. Hamba. Uyazidinga. Sifuna ukuphola. Yes. Uthi mina ngilala ku guest room. Uqhala kakhulu. Hey man, sifuna ukurelaxa man. Yes. Kanti into epheka lapho na yini upheka endlovu yini? Umuntu uyafa endlala. Hayi. Khawula. Uyezukudla intona? Uyabamba kanjani? Yabona wena ucabanga ukuthi ngumngani wakho wena. Hayi Solo sesihlubulumbe. baby nawe usenamapolisa apha kwami. Abintoza nje uphi umjave. Wena nabo 4 kwenze njani? Hey, baba bani. Ngoba ngithi nje sibabili. Lalela ndoda. Ngudetective Mlojo. Lo engihamba naye uConstable Majaka Thatha. Lo mama esamba nawe uyakhala. Uthi wena uyamhlukumeza. Usithatha phi isibindi esingaka sokuhlukumeza umuntu wesifazane ezilile? Uphinde umkhiphe kwakhe. Yazi ngokuhlonipha wena detective. Lo muntu lo angazi ukuthi wayezilile. Uzilele bana ngazi. Ngoba intwana yami ngikhumbule nje ngitshela ukuthi yona iyashada nje. Lo muntu lo ngiyaqala nje nokumbona nje mina lo. Lalela ngikutshela ukuthi thina uyabona thina la edladleni. Bese u4 abanye bahambile. Ithema lami ioledi lami intwana yami nami. Kusele mina. Kusho ukuthi ledladla elami muthi. Umuntu ukhuluma ngani uqhamukapi angimazi mina lo muntu lo. Lalela nayi nepermit ubheke. Unayi permit. Lo muntu akekho la i-girlfriend nje lo. Ngalotsholo mina. Ngathelwa ngenyongo yakwaDube. Awusho ke nkosikazi. Ngabe unabo ubufakazi balokho? Ngabe unazi incwadi ezikufakazelayo lokho? Sengisho phela i-marriage certificate. Wabitoza manje. Yabona mina nomyeni wami sasilinda umshado omhlophe bese sizosayina after one. Ushada kanjani nkosikazi ungenayo i-marriage certificate? Umshado njani loyo? Ngiyakuthembisa ngishadile. Shadile ngempela nayi ring nakubufakazi. Indandatho kahle wena uzoganga ngami wena. Noma ubani angayithenga indandatho buka. Nazi. Noma ubani angayithenga indandatho. Ayifake emntweni ehambe ebukisa la ethi ushadile. Ebelazi kahle kamhlophe ukuthi ayikho yonke leyo nto. Lalela nkosikazi. Uyabona mina noConstable la. Sikujabulela kabi ukukusiza ngoba kuwumsebenzi wethu. Kodwa uma usinika ubufakazi obugcwele ukuthi wena ngempela unkosikazi kaDube osemthethweni. Ngaphandle kwalokho cha. Axolisa impela dadewethu akukho engakusiza ngakho. Uyabona njengoba ungenazi incwadi njengoba usho okuyokusiza ukuthi uqoqe yonke imithwadlana yakho uthathe ishwapa sakho uphume la emagcibeni. Siyezwana? Lalela ke ngikufundisa umthetho. Uyabona umjakajaka njengoba eseshila ukuthi uyena ogcina la endlini. Uyena konelungelo lokuthi agade kulendlu. Uyena okufanele abe umnikazi walendlu. Hayi wena. Ngiyabonga detective. Uyibekile ngempela. Ngiyacela into. Ngele kuyi. Thank you. Sure, Bomba. Sure, Thando. Akusangilalanga ngizolo, Thando. Yes, nami. Libele ngicabanga noma Mpendulo. Mpendulo umuntu right. Awuthi umsize.
Simsiza training yakhe back. Yeah. Ngine-plan. Plan yani. Hayi mama, ngiyaxolisa impela. Iy'thombe. Yebo, iy'thombe zomshado wami wesintu lezi. Zokufaka zokuphelela ngithi. Lalela ma, lezi iy'thombe azinabo ubufakazi esibudingayo. Lezi iy'thombe zingathathwa noma kukuphi. Noma istokfela, noma yijoyinti likasistutu, noma mhlawumbe ukuvulwa kwamatshe, inkani nje nigqoke u-traditional costume. Bese uyabuya uthi umshado. Hayi vele. Ngixolele mama, ngiyaxolisa impela. Akukho esingakusiza ngakho. Lezi iy'thombe zona ubufakazi. Uma ufuna senze umsebenzi wethu njengamaphoyisa, letha ubufakazi obuqinile. Kodwa detective. Kodwa, Stuart. Awubheke lo uzidudla ngathi ikhadi lasehhotela ulusi. Hayi, siyaxolisa bakwethu. Mama, ayikho into esizokusiza ngayo. Lezi iy'thombe azinabo ubufakazi esibudingayo. Kufanele usinike ubufakazi obuqinile sizokwazi ukwenza umsebenzi wethu. Ngaphandle kwalokho, ayikho into esizokusiza ngayo. Lalela-ke mama, sinomsebenzi obaluleke kabi wesiphoyisa ekufanele siwenze. Asinazi isikhathi sokudlala. Ngakho-ke siyaxolisa. Sitedeleni. Baby, izothini ke into yakho? Into yantoni manje? Amaxhosa. Na baby, uyathanda uphoxana nami ndikubuza kakuhle. Ndifuna ukuqonda kaloku since le ntombazana siyilahlile pha ngaphandle yabo and then indlu sayibuyela pha ngakuthi izothini? Yabona iplan yami bebiza ukuba ngicela ukuthengisa nyanza uyabo. Imali enza uyifumana ngizawukhokhela unyongolozo. Ezawusala uzobe yethu yabona mntu. Hayi baby, uthi wena andakhetha ufanele le ndoda. Soya kum. Hayi baby. Bayayithengisa. Abakwazi. Angeke bakubone lokho. Angeke bavumele ukuthi bawudayise loya muzi. Abakwazi ngeke abakwazi ukuthi bacekele phansi yonke into eyenziwe umyeni wami. Ifa lengane yami leya. Ngisolwa ngakho konke okusemandleni. Hayi baby. Thena ngathi ukho umuntu nje apha. Baby, ngixoxa. Siqithile andazi ukuba kuyenza kantoni na. Yena kaloku ujonga bangibani lapha endlini. Baby, thokha wezami ne? Khawuthi ndifumene udetective. Baby, ngoba indoda apha endlini mos. Ndiyazi kodwa umuntu ongenapho uyazi ukuba ufuna ntoni. Asajola sana. Detective. Ngathi ukhona isigebengu esingenela endlini. Awuze ngokushesha mfowethu. Yeah, sure. Khosi. Hayi. Sister. Umdala kangaka uqhekezana nemizi yabantu. Hayi akuva shame. Umuntu una 7 lives ngempela. Baby. So uJerry make wena, ngikuvimba ngala uvele ngala. Uphuma bakuphethe. Angeke sizoze. Waza detective. Awungena detective. Wenze njani Jabel? Awungibonisa lemhlolo engiyibona nanga umuntu la endlini. Imani, ufunani wena? Ngiyacela bandla ngicela ninginikeze ngithuba lokuthi ngikwazi ukuchaza. Uqhathane, yazi ngifuna ukuzwa lutho. Awufuna ukuphele. Tshela ngathi awufuneki la. Detective, awumthathe man. Please ngiyacela. Yes, yes. Oh, Jabel.
Ebuyibona. Sure. Nabi. Inkulu ndifuna le ntombazana apha and kwayibalulekile. Asoze umuntu asuke ngathi kule ndawo sokuyo. Aze apha nje. Baby ngiyacela uyifune le nto uyifumane. Antsukwazi ulahlekelwa lelizulu mna antsukwazi. Khathaza manje ifuna ngifumane. Thini senishawarisha ndibuyele eVaskomini antsukwazi. Yho. Awusho detective. Ufanda umuntu befuna ndayidla lena. Kukhona amaphepha abalulekile kuleya muzi. Amaphepha nobufakazi ukuthi mina angiyona igirlfriend mina ngomfazi kaSam. Awubhakaza ukuthi lo yamuzi i-inheritance kaSam. Akuyona i-family house njengoba umjavelesho. Manje yimaphi lama documents okhuluma ngawo? Kukhona iletha yami yamalobolo esayiniwe. Kukhona i-affidavit eyasayinwa umjavela nobaba wakhe ngaphambi kokuthi ashone ubaba wabo. I-affidavit eshoyo ukuthi lo yamuzi loyana umuzi kaSam. Yabona basplithelwa i-inheritance. USam wathatha umuzi. Umjavela ke yena wathatha imali. Ingakho bekanyamelele sonke lesi sikhathi. Awusho-ke Mr. Dube. Ngabe khona ukukhumbulayo ngokusayinwa kwe-affidavit? Kahle ndoda ukuyimamaza. Wahlahla amehlo manje. Phendula umbuzo. Ngikhumbula ibhane zivumelana sokuthi sisayini iphepha. Ngizokukhumbuza. Ngithi kuwe, ngabe khona okukhumbulayo yini nge-affidavit enayisayina wena nomfweni sengisho phela umufi kanye nobabweni. Incwadi yayinika umfweni igunya eliphelele ukuthi umuzi sekungowakhe ngoba wena wakhetha imali. Ngabe uyakhumbula lokho? Into engikhumbula. Kuba lezivumelano sokuthi sisayina amaphepha i-affidavit angazi nokuthi iphepha elinjani kanje. Inhlekisa yonke lento lena detective. Detective angiboni kahle kahle ukuthi le fraud edlala ngani umuntu ufuna ukuthatha idlala lamanye uyiboni nina leyo nto. Hayi mina ngisayibanga ngamaphepha ngikhumbula for ngisayile iphepha for Manje why ungatshela udetective? Ngizame konke okusemandleni ukuthi ngikhulume naye kodwa akafuni ukuzwa lutho. Kuye nje ngiyigirlfriend ekhohlakele efuna ukuthatha umuzi wabantu. Manje uzoyenzani? Angazi. Ngempela nje angazi. Kodwa engikwaziyo ukuthi angifuni lama document afike ezandleni ezi-wrong. Ezandleni zosathane ofana nomjavela. Manje awusho aphi wona lama documents? Akhona lapha endlini. Agcine kuyi-safe box. Ku-trap door khona lapha kusilingi. Silingi? Trap door? Osimthulele yona. Kodwa kanjani? Yazi sangena lapha sithatha izinto ezithunayo. Masicacile. Uzafika napha kukenyanga. Uzabuya ngiyajika kanjani? Uzafika napha kukenyanga. Right man, right. Stop. Thando, sebavayile. Mabafika usitshele. Bambana. Likhiwe. Bomba. Musifoni. Akhishi mbanga. Mazi. Unjika kwenzeka nakhala. Right bese Shabas. Yebo, awushaka thu abantu lapho umfethu ngeke ukukhathala kancane manje. The help is on the way. Ngoba uzothi into la box. Box. Anifuna ulusa la ndlu ngamla ke bheki nathi. Abraham Chavela. Abraham Chavela. Thank you man. Ngeke man. Kama uyithathe la wona into uyithathe phansi. Akangivusitsho ngithatha ngamali. Wena yikho into evayo into evayo nje imali utshwala nokuxoka. Manje ngidikene ngakulinga ungidikule phangalele nawe. Ngitshilo bona ukuthi uzomenya ngami apha. Ngicela bafuna ngikanta le ndawo. Sorry for that mfowethu. Awuthi ngidlulela endlini no. Ngilande iqhuba lakho. Masikani natlwayelo la lini. Wethe fast. Wena ungamenyi ngiyabona. Ayisana yawunikata apha.
into ndikhaze neglasi ndisele jini Eish. Okay. Lale. Ada phone. Welcome to voicemail. Please leave a voice or status message after the tone. It's Ivan. No. What's the matter with you two? Yazi, dakara phezulu ngizakhala kayi. Ubheke lamakati aphethene, ha? Nizenza igebengu zamapopayi nini? Nama nigqekeza imizi yabantu abadala, ha? Oh, yini ophethe lapha? I-safe box mfana wami. Ah, ngiyabonga ukuthi ngitholele yona lethala. Dala ngifuna. Cha sifuni. Nama options awu3. Unginika le bhokisi, ngithule ngithi iqoka, ngathi akwenzeka ngalutho. Okwesibili, uzofunela amaphoyisa. Imboshwe nibhadle ejele nangizwe. Okwesithathu, ngizosebenzisa lo mmese ngikhatha amaphisi abazali benu bengazi ukuthi niphelele kuphi yangizwa letha leli bhokisi wena ma Ngamka usipholisa ntwana yazi menguwena ngalalela umngani wami letha la letha Molani. Kuba plan akakabani backfired big time. Hona no mampendule lusitse safe box ayena li proof lintwa high. Yeah, ke game over. Not necessary. What do you mean not necessary? Ngikhumbula ngiphezulu wathi nyela. Yeah. Akunika safe box phela khona ngakunika ngona na. Bumba musiya lento la besifu. I know. Manje sikelele singene kulanke. Askisi. Magazi. Nice one boy, nice. I suggest we go to Detective Roger. Spangeni. Detective. Oh, majaka tata. Ngifumane search warrant. Detective. Ha? Ya, yabona ke manje siyabangena. Usebenza impela. Yisonke isikhathi sokuthi sibangene. Asingapholisi masela. Hayi, ingane office lamaphoyisa yini ifunani? Spasi private tina. Proof. Yes, baby. Ezinga. Yeah, ngangikuzo sister. Hayi nge100,000 sister idladla yelakho sister. Yeah, uyangithatha sister. Ngisho sister ngisho.
Amakuthi usestereo yakhala ne-70,000 igrand yabona Right, 70,000. Yeah, i-right sestereo. Angeke isihlohlo. 70,000. Akuna-70,000 ozoyithola. I-70 years into ozoyithola Mjavela. Awukanti zikhiphane kanti la manje detective. Isibindi esikanga usithatha. Usithatha phi isibindi sokuthengisa indle kungeyona yakho? Kanti sisahleli kuleyo ndaba namanje detective. Ngeke ngiye. Lalela Mjavela. Ngakhuluma nawe njengamadoda. Ngokubuza kahle ngeaffidavit owayisayina wena nobaba wakho nomfowenu umufi. Wathini kimi? Sikhuluma indaba kodwa ngishilo ukuthi angisayinanga yabona detective. Hayi qiniso washo njalo. Yini ke? Ngiyabona signature yakho le. Ngiyayibona signature kodwa amnanda mazamba. So uyangidiza manje Mjavela. Ngizochaza detective. Uyachaza. Uzofuna ukuchazela mina wena. Bamba kanje constable. Lalela. Sikhuluma njengabantu. Hayi kwakuhle ke Mjavela ngoba mina ngimfene. Ayikho into engizoyichaza constable. Ayikho. Right-ke maqhawe ami ngithanda ukunibonga ngiyabonga kakhulu ngakho konke eningenzile kuwo kodwa ngifuna ukunixwayisa futhi ngalokho enikwenzile ngiyazi ukuthi nikwenze nithi niyasiza nikwenze ngenhliziyo emhlophe kodwa gqekeza emzini yabantu kuyingozi kakhulu kanti futhi akukho emthethweni ngicela ningaphinde nikwenze lokho nibeke impilo zenu engcupheni ngoba khona abantu abakhohlakele abantu abadangerous abafana noMjavela ngiyacela uqinisile uma ngiphendula uyabona nina kumele nike amaphoyisa ayenze umsebenzi wawo akumelanga nithathe umthetho nubeke nezandleni zenu angithi yebo badala ngeke iziphinde yenzeke alright-ke ulungile uyabona manje isikhathi sokuthi sidleni i-ice cream because you deserve it. Ubala ufuna ice cream? Famba, thathe yakho. Yummy.